Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. It's the CAF Champions League. Orlando Pirates 3, Lupopo 0. I'm joined by Mbogato. Ngikhali ntwana, don't worry, I'm happy. Into bayenzile abafana abanye bengeke bakwenze. Angifuni ukubasho ukuthi abo bani. Hayi mara bengeke angeke bayenza into yenze iPirates la. I'm proud ukuba ifan Orlando Pirates. So ngizokhuthaza amabhakaniya ukuthi iPirates idlalile ukuya ngamngiwinile. I know ukuthi ukhila ujabulile vele ushilo ukuthi iPirates iyowina mara angeke. So imswabisile iPirates ihleke ema penalty. Ipenalty it's a lucky. So look lento icoach ayenzile angimblame. Uzamile ucoach bekutough lapha Steve. Ubonile abantu. Khona ujersey number 36. Uso uyomenzani? Umbakazi usebenzile lapha. Umbakazi umkhonile. Akayibambe somntana kaGogo Steve. Okunye ujersey number 36 ngomsayinela iChiefs Steve. Khona ngakulungisa if ayodlalela iChiefs. Tuesday silala namagezi. Uyazi magezi senzeni la season. Manje siyabuya asifuna ukubanika ithuba yamadoda ayipheli. Mama ngakora abafana ngiyongena ngiskorele mina. Mama ngakori ngiyongena ngiskorele. Ngeyi1 sodlala neSundowns. Asithenge namathikithi sambe soqala lePitori emahlanyeni. Siyovala kuthi amahlanya bangakuniki nokudla bayokunika amaSeparates iphumile ne3 points. Ipetwe isoyithatha Steve. Mina I'm happy lento yenzekile kuCAF. Last season ngazubhlungu Steve baze bangiqoshe emsebenzini. iPirates iphuma kuma semi. Ngazubhlungu lento yenzekela I'm happy mina sheshe saphuma sithatha imtholo yethi sihlala phansi so concentrate kula game now sinamakhapha amaningi ayisiyo wathatha iBlack Label so ithatha already sele kancane ukuthi sambe na into enjabulisile la kusesigodini awuphumi abantu abaningi bebanganathemba ukuthi 3 goals singashaya siba prove wrong namuntu kume nayo 3 goal la esigodini la kwamamizela kusesigodini uyazi le team yaqala ubani yaqala ngo1937 sayingawuthanda lo mnyaka ngo1937 yaqalwa Ivan Khazi first born yami. Awuthembi. Baba Gustivo. Bye bye.